Sanibonani, igama lami nguDuduzile ngwaKaNduli, ngihlala kwaMashu kaSi. Ngineminyaka ewu-43. Nami ngizofika nodaba lami la. Ngathandana nobhuti ngo-2010. Ubhuti lo kwakowakaNgema, kuwuNhlanhla igama lakhe. Belingevele umnandi uthando, kangangoba sathandana from 2010 waze wagcina eseyongikhokhela, wayekade engenazo iy'ngane. Uthando lwethu lalivutha amalangabi. Ngangithi mangiwa ngikhahlela isitini, athi sorry baby, awulimalanga kodwa. Ngithi hhayi cha baba ngilimalanga. Kwaya ngokushintsha. Kuthe sekushintsha ngithi mangiqhuzuka ngihamba naye. Athi bungaboni ukuthi itshe leli lizokuqhuzula. Uhamba ubheke phezulu obheka phansi mawuhamba. Zashintsha izinto othandweni. Emva kwaloko kanti ubhuti useqonyiwe. Ngathola ingane yokuqala ngo-2013 yentombazane. Ubhuti wayeqala ukuba nengane. Ingane yethu kwakuyingane yentombazane. Ngenxa yokuthi isinye sami sinomusa, ngathi ngithi ngiyayijomba ingane, saphinde sahlala isisu, esinye sesibili. Le yokuqala ingane yethu yayiney'nyanga eziwu-7. Kwathi kusuka lapho ngezwa kunento enyakazayo esiswini, kanti sengikhulelwe futhi. Kodwa ngingenayo ishoyo yokuthi ngempela ngabe ngikhulelwe. Kangangoba ngamtshela naye ubaba wey'ngane ukuthi hhayi khona into enyakaza la esiswini. Ngenxa yokuthi kwakuwumuntu wayesebenza kahle, wangithatha wangisa kudokotela. Wafika wathi udokotela, congratulations, 7 months full pregnant. Emva kwalokho wajabula yena, mina ngaphuma sengikhala kwiskeni, ngikhalisa ukuthi le ngane le isilanyiwe iney'nyanga eziwu-7. Futhi manje sengikhulelwe nginey'nyanga eziwu-4, ngisaba abantu, ngisaba umphakathi ukuthi ngizowubhekela ubani. Yena wayengenankinga, wayekhululekile. Konke nje eshethi mina ngikukhokhelile, ngiyakuthanda. Futhi mina ngiyaqala ukuba ney'ngane, ngofa la ufa khona. Nami ngithi hawu uNkulunkulu uyangithanda. Kwahamba ngangingaconsi phansi. Ngangivulelwa isicabha emotweni nguwukwini. Ngenzelwa igrosa, ayikho into engangingayitholi. Ngaleso sikhathi ngangingasebenzi. Hawu kwashintsha ukudla epletini, waqonywa. Uthe uma eseqonyile ngangithi uma ngimfonela ngike ngingamtholi ocingweni. Ngithi uma ngithi baba hawu ukephi na? Athi ngikutshela uma ngabe ngiku-standby angilibambe ucingo. Zashintsha izinto. Zashintsha ngale ndlela leyo ukuthi even ngisho iy'dingo zasendlini wayengasazenzi. Emva kwaloko kanti ngizokhulelwa. Ingane yesithathu yakhe. Hhayi zaqala zashintsha kwangempela izinto. Ngabe ngisathe ngiyamazi. Wathi cha. Ngathi uma ngimtshela ukuthi ngikhulelwe, wathi hayi bo, ukuthathelaphi lokho. Yila engaqala khona ukuba ne-stress, ngaqala ngagula, ngangingakaze ngigule. Ngangingayitsheni empilweni yami ukuthi ngelinye ilanga ngike ngilale esibhedlela. Ngagula, ngahamba ngayolala esibhedlela. Uma ngilala esibhedlela kanti ngikhulelwe nginey'nyanga eziwu-5. Udokotela wangibuza wathi wake wahlinzwa before, ngathi cha ngikaze ngihlinzwe. Wavele wathi udokotela uzohlinzwa. Ngahamba ngaya kwesinye ibhedlela ey'seThekwini. Ngafike lapho ngahlinzwa ngenxa yokuthi isimo sami sasingesihle kahle. Ngangena kwikhoma ngahlinzwa, ngangiqala ukuhlinzwa empilweni yami. Ngangingayitsheni ngelinye ilanga ukuthi ngoke ngingene e-ICU. Ngangiyaye ngizwe ngendaba ngiyibukela le komabonakude indaba yokuthi khona into ekuthiwa i-ICU. Kodwa angikholwanga ngelinye ilanga ngingene esibhedlela. Efike ezongibona wayengaphethe ngisho i-aphula. Wafika eshaya engathi uzokhokhela ama-rates. Wathi bengizokubona ngenxa yokuthi ngangingakwazi ukukhuluma ngenxa yey'hlungu engangizizwa emzimbeni. Wahamba akavalelithanga ngisho ehamba, wangitshena nje igama engikhumbula kahle ngoba kwakungathi ingqondo yami ayithathi kahle. Wangitshena ukuthi use-ICU. Ngambuza ukuthi ngilandeni la. Wathi ngizwe kuthiwa nami use-ICU ngizokubheka la esibhedlela. Emva kwalokho impilo yami ayiphindanga yaba yinhle.
Ngathi uma bengitshena odokotela bathi kufuneka ngimbonge uNkulunkulu ngoba bese ngihlala isikhathi eside la ngingaphaphami. Bathi uma ngabe kuyikuthi ade ungakholwa sicela uphindele esontweni akubuywa la e-ICU. Kangangoba kuyimanje uma ngabe kubanda ngiyabikelwa, nginey'nhlungu engizizwa la eqolo. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi noma ngakhishwa isibeletho nganginazo ezinye iy'ngane. Ukuba ngakhishwa isibeletho ngingenazo ezinye iy'ngane ngabe ngumtshingo bethu ba. Isitori ngeke ngize ngisikhohlwe empilweni yami. Kangangoba ngize ngihile ngasiza umama wakamakhelwane ebengithi uma ngisixoxa isitori sami ngikhale miyinyembezi. Wangithatha wangiyisa esontweni wathi ngane yami asihambeni siye esontweni. Ngangingayena umuntu othanda ukusonta, ngangingayena umuntu othanda ukholo. Ngangihleze ngidlela ubusha bami. Kodwa ngalela langa umama wakamakhelwane wangithatha wangiyisa esontweni ngaqala ngiyahila. Bengithi uma ngixoxa lesi story ngihleze ngikhala. Ngibuza ukuthi ngoba nginjani mina? Ngoba nginjani? Ungabothi yabona nje into engifuna ukuyitshena abantu besifazane namhlanje. Indoda ungabothi uyayazi. Ungabothi indoda yakho. Ngoba amadoda ayasigila futhi indoda yinhle emayilele. Yabo njengoba ngithi indoda yinhle emayilele mina ngikhuluma from my experience. Wangigila mina ubaba wabantu bami. Ngimthanda. Ngasala ngazi ngisho iy'thakazelo zakhe. Kodwa ngasala. Ngazi ngisho iy'thakazelo. Ngithi uma ngiphaka ukudla ngikuphake ngerula. Kodwa ngasala. Ngasala. Nokuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngikwazile ukuthi ngihile. Ngikwazi nanokuthi ngize la ngizokhuluma. Bengingafuni ukukhuluma ngalesi story ngoba bekuyaye ukuthi uma ngikhuluma ngaso ngihleze ngifikelwa yinyembezi. Ngiyambonga umama owangithatha wangiyisa esontweni ngazalwa kabusha. Yabo njengamanje angimfuni umuntu wesilisa eduze kwami. Ngiyambonga, ngimbonga njengemali ezalayo. Angiyifuni indoda. Manje ngiphilela impilo yami eqondile ngoba ngendlela engihlukumezeke ngayo. Ngisho nje ngithi ngiyambongela mina umuntu wesifazane osathi unendoda yakhe. Ngiyaye ngithi happy birthday to you mntama. Wena ongakazi ugilwe indoda. Indoda ungabothi uyayazi ngiyabonga. Emva kwalokho ubaba wabantu bami esethola uthando olusha. Abantu benginika ama-advice bethi diyu sukuma. Bengibatshena ngithi akusizi ukuthi ngisukume, ngizosukuma ngiyephi. Mangabe ngayena owami akahambi. Wahamba nginitshela ukuthi ngo-2020 washada. Angifuni uqamba amanga ngangiphatheke kabuhlungu. Ngangithi mangiyicabanga yonke lento zonke lezi gameko esezingehlelile ngoba mina nginjani? Ngoba ngenzeni? Ngingayitholi i-answer. Bengiyaye ngithi noma ngixoxela abantu ngivele ngifikelwe yinyembezi. Ushadile kuyimanje. Kodwa emshadweni wakhe akayitholi ingane. Wagcina ngalezi ezami iy'ngane. Yabo uma ngabe ngithi umuntu wesilisa eduze kwami indoda angiyidingi eduze kwami. Useyangincenge kodwa athi ucela silungise izinto. Ngimtshela ngeke ngize ngikwazi ukulungisa izinto nomuntu owakwazi ukungigila wahamba woshada nomunye umuntu wesifazane. Usefuna ukuphinda abuyeze kumina. Ngathi nje hhayi ngeke ngize ngikwazi. Kona nje ngiyambonga uNkulunkulu. Yabo ngiyabonga kona ukuthi yabo ukukholwa njengoba ngakhetha ukukholwa sengikwazi ngisho ukukhuleka nango-12 ngithi inkosi ngithandazela izitha zami engizaziyo nengingazazi zingafi zingakaboni uJehova engikhuphula. Uyabona umuntu wesifazane ongakaze agile umuntu wesilisa. Hayi mntakama ngiyakubongela. Mina umkhwenyana wami ngangimthanda. Ngangithi noma ngehle embhedeni ngibizwe ngobaby. Ethi noma emsebenzini avalelise ngithola ukhiso okungqangqayo, ukhiso ongahambi wodwa. Ngosuku engangizalwa ngalo wayelazi kodwa kwahamba angiphindanga ngathola ngisho i-stick sweet. Angimcabangi umuntu wesilisa eduze kwami.
Unyaka ka-2017 unyaka engingasoze ngawukhohlwa. Yabo nje mangabe kubanda iy'nhlungu engiyizwayo la emgogodleni wami. Ngake ngaya esibhedlela ngayobuza bathi esibhedlela imijovo le engangijove ngenkathi ngangikhishwa isibeletho. Ngangingay'tsheni ukuthi empilweni yami ngothi ngishona ngoba khona amalungu omzimba angasaphelele. Kuyimanje mina isibeletho angisenaso, ngeke ngisaphinde ngibathole abantwana. Ngiyabonga.